We athletes. Since ukugijima ama 800 meters nama 8. Oh, now you're kitchen. Yo, ukugijima was. How? Going and the way I run fast. Yeah. Yo, call. Wabuye winile impela. Malum? Wabuye unjani lapha? Yo. Wabuye usuwinile. Bengidiniwe and bengijulukile. Wabuye ujulukile. Yeah. So wabuye nomjuluko. Yeah. Trophy. Malum? Trophy. Wabuye mjuluko. Hayi. Phela bengasingi wani gijimayo. Oh, begijima nabanye ukhona phela abaphambi kwakho. Oh, wena wabu number bani wena? Number 2, number 3, Number 4, number 5. Noma mhlawumbe ku number 6. Noma ke phela ke u7. Soze mina. Wagcina kuphi? Nawe ungasaboni phela kahle usujulukile namehlo esemnyama. Kodwa yakhumbula ukuthi baningi ababe khona phambi kwakho. Mara khona laba abaclever sone babagijima emuva so. Oh, laba. Mawudiniwe wena ngisho usuku ugijime phambili. Mawudiniwe wena bayakudlula phambili ngoba bona bayadina. So mina Oh, bona baswe bade be relaxile emuva. Mara mina ngeke ngiquit. Mina if ngi second lapha ngijima noma ngi first ngizoqhubeka ngijime ngengini. Awumi. Angeke kuphumule. Ulokhu ugijime njalo. Ubuye usuhefuzela usujulukile. Lo uthi trophy. I-trophy itholwa laba abagijima kakhulu. Oh, ninabanye niyajuluka. Nithola umjuluko. Manje sengiyajuluka. Namanje usojuluka namanje. Ujuluka usakhuluma ngakho ukugijima. Angisho besijive lapha kwilo. Modern dancing. Oh, bese nijive. Seniqedile ukugijima.